Sanibonani. Ake ngixwayise obaba ney'nsizwa lezi namakhosikazi asonto eZayoni. Ngizocula iy'ngoma ey'mbili esasiy'cula ngisasonto eZayoni. Ngangiseyingane kodwa ngizocula iy'ngoma ey'mbili. Wena-ke uzobe usufunda kwezakho. Angithi unomqondo, uzobe ufunda kwezakho. Into ezingaki ingoma engizoyicula? Zimbili, okay? Kodwa ngizoyicula le ngoma lezi bese ngiyihlanganisa. Eyokuqala ithini? Ithi, phuma nemahlathini nizodliwa izingonyama. Phuma nemahlathini nizodliwa izingonyama. USathane uthwele umthwalo ufuna abakholwayo. USathane uthwele umthwalo ufuna abakholwa. Sekubhodla ibhesi-ke yakhona. Ngithi yabona, kuthi kusemnandi-ke kanjalo-ke bese eqala umfundisi. Athi he kabani le ndindibala, baphenduka omama ngamafesipali. Eyakho mfundisi, weza sishone ekamelweni. Bisiyasha ibhesi, uzonibhebha ngamunye ngamunye. Baphendule la, ngeke usiqede baba mfundisi. Awubona isibaningi kakhulu. Sebeyaqala manje. Ngeke usiqede baba mfundisi. Sibaningi thina kakhulu. Ibhezi. Uzonibhebha ngamunye ngamunye. Ngeke usiqede baba mfundisi. Aphinda abuza umfundisi, nithe kabani le ndindibala? Eyakho baba umfundisi. Ngizonibhebha ngamunye ngamunye. Ngeke usiqede so. Ngisho kuweke wena ononkosikazi usonto eZayoni. Uzwile ingoma ithini? Kuphuma kuwe ukuthi wena uthini ngalokho?